kwaHluzi Ngqondo High School, a school that obtained 100%, singaqali kuyinto ephindwayo futhi ukuthi kuphinde kutholakale 100%. Baningi abantu esisikhulume nabo, sikhulumile noma mayor, sakhuluma noma mkhansela, sakhuluma nama top achievers, sakhuluma nabanye bothisha, bathi ke kodwa you save the best for last. Right now sinobaba uMntungwa, iprincipal yakhona la esikoleni, kuthiwa akashaya ubuya nomuntu phansi. Nathi nje njengoba sila siyasaba ukuthi kungawushiya iphepha ngoba uzoxabana noMntungwa baba. Ninjani? Ngiyajudala ngami. Shaka emsebenzi. Awu shaka umsebenzi. Akula noma ngisho ukuthi ushakani. Singayibona nje le case kamnandi. Singayibona kamnandi le case. Akaze ukukhuluma ngeinduku. Sithe uyashaka. Hayi angisho wena mthi induku wena usufake induku. No, Mntungwa sijabule kakhulu namhlanje. And we are here in celebration, 100%. Engawona just 100%, but 100% ohamba nama distinctions. Ama distinctions ayinqwaba ukukhona ngisho record la 7 distinctions komunye wabafundi. Sithi asithathe lethuba sikhulume nawe. Kuthina kwakho ukujabula Mntungwa mayelana nama outcome atholakalile kulonyaka? Angibonge kakhulu nje ithuba enginikeza lona, ngibingelele kakhulu futhi noma ubani uzokwazi access le information esinayo. Umuntu ujabule kakhulu, angeke ngize ngikhohlanise mhlawumbe umuntu uhluleka uexpressa injabulo umuntu anayo. Ngezizathu nje sokuthi isikole sethu isikole sidala kakhulu. Sidala kakhulu isikole sethu way back before 1953. So ukuthi kuyisikole somphakathi, isikole sikemakhaya, isikole esinengane ezihlwempu, isikole esinengane ezilida amakhaya. Ukufundisa ke kule ndawo kuba i-challenge enkulu kakhulu. So namhlanje uzibona thina sekuleli izinga sesinye sezikole ezibalwa njengezikole eperforma kahle kakhulu. Kuyasijabulisa kakhulu. Kodwa umuntu uzithola kufanele abe umuntu othobeke kakhulu. Because mawubheka isikole sethu, mina ngifika la isikole sethu was performing below 33%. Kodwa ngokuklamba ke iladder kuze kwathi last year for the first time in the history of the school sakwazi ukuthi sithole 100%. Now futhi it was very good, we were so happy and besaneliseke ngayo yonke indlela ngama results ethu last year. Yes. But lawa this year impela nami bengakulindele lo mami ngithi siya perform nje, siyafundisa ngendlela ejwayelekile. This year sikwazi ukuthi sithole abafundi abaperform basinikeza distinction about 7, meaning that o level 7 about 7. We also have ingane ezu2 futhi ezithole o level 6 about 5, zathola futhi zashoda ngo1% ukuthi siqualify ku distinction about 7. So nje in the history of the school kuyaqala lokho, we believe ukuthi abantwana soba remarkela ukuze iyande inamba yabantwana abaperform ko level 7. Mntungwa uthinta indaba yokuthi isikole sisukaphi kuze sibe la sikhona namhlanje. Ngicabanga ukuthi ziningi ingqinamba ohlangabezene nazo isikole ukusmolda kungawena wedwa nabanye mhlawumbe othisha enibambisene nabo ukuze size sifike la sesikhona namhlanje. Mhlawumbe imaphi, what are the challenges eniwafeyise kakhulu kuze kube ukuthi namhlanje sikhuluma ngokujabula okungaka, because there are so many people who do not know ukuthi kunzima kanjani. So what are the challenges that you faced as teachers or as isikole as a whole kuze nifinyelele la nikhona namhlanje? Sizo umbuzo wakho unzima kakhulu ngoba ungabona izikole zikhona azifani. Yes. Ungabona indonga sibukeka ngalendlela ezibukeka ngayo, kodwa isikole it's not only izindonga. Ikakhulukazi ngifisa sikunderstand mina ukuthi isikole sikethu sikumuphi umphakathi. Mawubheka isikole lesemakhaya. Yes. Yebo, it's not too far from idolobha, kodwa iningi lomphakathi esiwakhele umphakathi osemakhaya, abanye baqhamuka phakathi kakhulu kwamakhaya in deep rural areas. Njengoba ngiyakuvezela eqaleni ukuthi number 1 uthola ukuthi ingane esinazo ezinye azinabo abazali, zihlala ngasodwana. Ezinye ingane uthola ukuthi abazali bazo basebenza emaplaza, khona iplaza ekuthiwa ikaJola
sihlanganisa imiphakathi eqhamuka endaweni ezahlukahlukene. Sinengane eqhamuka eMandawe, sinengane eqhamuka endaweni ekuthiwa iseplazini, sinengane ezinabazali ehlala ngaku freeway eqhamuka ezinye zihamba ngenyawo zinqamule yonke leyo nto. Ama challenges wonke lawo esibhekene nawo. Lokho kubanga ukuthi isikole sethu singabi isikole esikhokhayo. We are quintile 2 school. Ama rankings ezikole la okhombisa ukuthi sesinye sezikole ezingathathi intweni. Thina sincike emalini enikelwa uhulumeni esikoleni kuze kufane. Makukhona ungazange kutholakale isikole siwe sine problem. Lokho ke kubanga ukuthi nokunderstanda ke kwabazali into yemfundo ingafani neyalabo abasuke beqhamuka kuphi emadolobheni. Namhlanje ke silala sikhona nje umbuzo wakho usho. So akubanga lula. Lento idinge ukuthi sithole isupport iqala yomphakathi. Ngeke ngize ngidlale ngawe abantu abasize kakhulu thina ukuthola isupport eqhamuka ezindoleni. Kuthe noma isingekho iunderstanding phakathi kwethu namanye ama individuals kodwa indone zama ukuxhumanisa thina njengesikole ndawonye nomphakathi. Abazali beingane zethu bakwazi basi-understand thina. Ngenhlanhla ke mina ke nginabazali manje abafunda la esikoleni iningi labo abanye bafunda kumina kunyikani okwenza ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe nabo kukhona lo understandana nokubambisana nje ubona namhlanje sesila sesekhona sibe sesiqala ama programs adala ukuthi isikole sikwazi ukuthi sisebenze siphambili mangaze ngwenza isibonelo nje siphushile nathi into ekhuluma ngama extra classes ama extra classes sikhuluma ukuthi ingane zingene ekseni ziphume late ntambama kugcine seyiphuma late kakhulu nasebusuku leyo inhlelo zisizini kuthe lately saqhamuka nohlelo olube nezindleko futhi kubazali la esikhona thina abantwana ababhala ama test njalo ngenyanga akwama test esiwathatha acishe abe formal ize informal lonto icost ukuthi akuthengwe more wama exercise books sidinga more wohloki sidinga isikhathi esiningi sokuprepare lokho kodwa ukuthi uzo understand othisha ukuthi ubalizela nomsebenzi omningi lento yabanga ukuthi kwayimina kufanele ngiyofundisa eklasini kodwa manje isikhathi sokufundisa futhi organize lezi zinto sibuye singavumi kahle yila qhamuke khona abantu abaxhasi besikole kunosekela xabiso ngenhlanhla umuntu owafunda la ekhaya sine foundation emasikunene nakhona ubaba wakhona wayefunda la ekhaya bakwazi ukuthi labo abantu basilekelele nangama tutors ukuze sibe nabo abantu abazolekelela even ngama extra classes yilapho lesiqale khona ukuthi impilo yesikole mnikathi ishintshe ithathe enye direction lapho ke igoverning body ke iyona ebamba elikhulu iqhaza ekwenzeni isiqiniseko sokuthi bami ndawonye nothisha ngoba phela lemnikele iqhamuka kulama organization asuke exhasa igoverning board bese iyaplana iunderstand ukuthi le mali sisebenzisa kanjani ukuze kugene izingane zethu sahamba nayo ke ngaleyo ndlela yaqala ishintsha i-understanding yento yezemfundo labantwana baphumile esikoleni abanye babebuye bezolekelela ekutheni bavule imqondo walezi ngane esinazo zi-understande kancane ke kwase ukuthi ngonyaka odluleke ayike sasiba nenhlanhla ukuthi sikwazi ukuthola 100% ayike lo ngalonyaka ke ndoda nawe uyasibonela ukuthi hayi nami ngihambela phezulu uyabona nami ngihambela phezulu ngikhule kakhulu ngathanda nje ukubonga mfowethu umphakathi ngathanda ukubonga abazali ngathanda ukubonga SGB ngathanda ukubonga othisha nokuhlonipha kwezingane zami abantwana bala into strong thina nje abantwana bethu are disciplined yingakho nje hayi nami ngiyahleka nabantu abahlekayo nje futhi ngifisa ngathi ngasihlala sikhuluma ngalento uze kuyoshonela nganako uze kuyophela unyaka ngizwile ukuthi mabamba ifone sekuthiwa uthi umntungwa lo wabahluza ingqondo esikole sithola 100% hello wena usho egcineni hayi phela wonke umuntu okhulumayo usekhuluma ilanguage enjalo ngekwahluzeni ukuthi hayi lesi sikole sithola 100% nenza ngani nje ubuza nje amabhampu esike saba nawo sike saba nezinkinga la uthole khona ukukhona ukuthi ayengazi esikoleni akuhambi kahle sesifuna nokunuka nasodwa kunje namhlanje sekukuhle sesiyajabula futhi sonke hayi so bathi hayi ngangcono ukuthi kuthwele kulesikole kuthwele ngokuthi asithola 100% na imphumela sayithola manje siyajabula kakhulu le Department of Education iyasixhasa futhi yasupport kakhulu Ntungo ngisuka nguthisha omkhulu wasethola usizo high school ngile emakhaya mhlambe edududu
ukhuluma ngama-extra classes. When you talk about extra classes, you are saying othisha abeze labazofundisa nge-weekend abafundise kuze kube sebusuku. Sikhuluma ngabantu abanemndeni baney'ngane abanye obaba nomama bemizi. Siphinde sikhuluma ngey'ngane oshoyo ukuthi zihlala le ngakojona kuphi koplazini, which are the places that are 3 kilometers 5 kilometers away from the school. But you are able ukuthi labo bantu nikwazi ukuthi nenze lama extra classes abe impumelelo lize nithole labo 100%. How do you manage that? Uyenza kanjani lo? Hey Lord, eqinisweni emsula angifuni ukuthi ngithi ukuhlakanipha kwami. Mina I strongly believe nasenkolweni. Ngeke ngithi ezinye izinto sidinga umthandazo. Akubona ukuhlakanipha kwami ngempela njoba usho i-challenge enkulu kakhulu le. Most of the teachers are coming from Durban. Yes. And you may find ukuthi one of got a teacher who's coming as far as Nkakamashwa here. Kodwa uma ena extra class uba ne plan ukuthi is either ungena ekseni ngo6 ababe nama morning classes or remains behind after school ayophuma mhlawumbe ntambama ngabo 5 ngabo 6 or uzothola ngo Saturday uyeza lo teacher azobamba iclass lakhe lapha. Asinayo imali yokukhokhela othisha for extra classes. Asinayo le mali. Lento indlela yenziwe ngayo ngiyayithi mina mangikhuluma nabo zakwethu ukuthi mina ibona abahlakaniphile, ibona abayi-thinking tank of the school. Mina I'm just an implementing agent. Engikwenzayo mina ukuthi lokho abakudecide savumelana ngako. Mine is to supervise ukuthi lento esishilo siyayenza okwangempela. Ngenhlanhla uNkulunkulu ungibusise ngestaff esikwazi ukuba creative, esixoxayo sibonisane sivumelane bese sihlonipha that particular idea which has been taken and siyakuhlonipha lo and prioritize thina imfundo yezingane. And I'm used to say we are not here to mine imali yahulumeni through isikole sasemahlongo, kodwa we're here to work and be compensated. Thina siyasebenza bese siyacompensatewa, hayi ukuthi size ngokuthi sizomba igolide eliyimali bese sihamba nalo. And indeed that is happening, and it's nenkolelo yodwa ukuthi sila sifisa ukutransforma amahlongo, believing ukuthi uthola endaweni kunamaphara, uthola kunemizi engemihle endaweni, uthola indawo ingenayo ivalue ngenxa ukuthi abekho abantu abasuccessful endaweni. So we took a resolution the other year ukuthi la esikoleni sifuna ukushintsha lezi ngane ukuze zimayiphuma one zingahlali endaweni, ukuze singabi nama problems amaphara, zihambe ziyosebenza, mazibuya kosebenza zizobuya zizokwakha imizi emihle endaweni. The moment zakha imizi emihle zenza ukuthi indawo ibe nevalue. Once indaba yaba nevalue yanemizi emihle yade kwa community development, automatically abantu bendaba baqala bayiprotect, beprotect indawo yabo. Nathi ezabantu abasebenza la we are safe and we are protected. As a result we don't have serious problems endaweni esiyona. Hayi ukuthi ngoba ngithi 100% azikho inkinga, zikhona lezo nalezo, kodwa thina safika lana kudala around 1994 I was here. So more comparison 1994 95 uzobheka today, there is a huge difference even in terms of behavior yengane, in terms of behavior yabazali, behavior your community as a whole. I indicated to you earlier on we have a strength stage la is indona, ama council, is mayor, even SAPS, amaphoyisa. All these people are working together. When I came here, isikole was surrounded by abantu who were promoting a business, drugs. But today, if you go around, we don't have that problem. And if kukhona problem njengamanje uthina esikoleni, umphakathi ubona, they report to me. They phone me ukuthi hayi esikoleni konke enzakala njengamanje ulaphi la ukhona phuthuma uze esikoleni. So isikole somehow is owned by umphakathi wasemahlonga. Sebenza kahle, and I can still see and say ukuthi sekude la siya khona nomphakathi wala nesikole futhi. Mtungwa, last one mhlambe sesigoqo. There are so many things that I can think of right now as far as classes are concerned. I'm also thinking about lendo ishoyo ukuthi there is no compensation. Isikole asinayo imali, but still teacher they still dedicate themselves because they have this vision le now onayo ngesikole. I'm also thinking of ukuthi
phela uma uthisha belana abanye babelonga kuma union athile. There is also those agendas ukuthi mhlawumbe umunye ngathi i-union yabo bathi hayi uhlukumeza istaff sethu kube nalokho kube nalokho. But through all that, isikole is still able to come up with a plan ekwazi ukuthi isebenzele wonke umuntu kuze kutholakale lama results atholakalayo. Mhlambe sengiphetha Mtungwa, what is the plan now for 2025? The level is here. 2023 uyibeke la, 2024 maintained and even went beyond. 2025 wonke amehla kubhekile ukuthi uzokwenza njani sokasibona. No, ngiyabonga kakhulu ngale question. Lento ye self praise angiyithandi. That is why I said to you, I strongly believe we staff ukuthi we are going to sit down. Actually already we have sat down. And njengamanje ingane zethu eziqhamuka grade 11 to grade 12 already sesinazo. Unfortunately, in number of learners who are going to do grade 12 manje increase mhlambe ngo-50 learners or more. But isecret yethu when it comes to this, Tina, we started to be strong lapha kuma foundation grades. We started to lay a good foundation lapha ka grade 8. Before we closed last year, esakwenza we went to our feeder school kuyinjabulo. Sathi Njabulo sicela list yezingane zenu. Saqala ngokuba nama meetings no principal wasenjabulo no teacher abafundisa grade 7 basichazela ngama challenges ababhekene nawo esikoleni. Kunengane othothi zi challenge mhlambe in terms of ukubhala, in terms of ukufunda, mhlambe even i-performance yabo, abanye banama behavioral issues emanate back from emakhaya. Yes. Sinayo leyo information as we speak njengamanje. And we started to have a strategy so ukuthi sizodila kanjani nabo in terms of grouping into ema-classini. Siqala lapho into yethu. Bese bayangena this year ingane ingene last year. Already sesiqalile thina ukuseparate siyabona okay laba they need to be mixed like this. Usibanibani mezwana nobani ba-affectana ba-influenceana negatively. Sinalezo zinto enjengana lezo. And we also observe ama skills nama interest engane la phezansi foundation when they are at the level of choosing ama career choices la phezu ka grade 10. Yes. We engage with abazali. As a result sibe nama meetings ama grade lama parents meeting adingalayo siyaba ne meeting qala unyaka mhlambe almost every month sinama meeting grade 8 water grade 9 water grade 10 water we discuss ama issues are relevant to that particular grade. Yizo lezi zinto zibuzayo ukuthi kulonyaka siwenze njani qona uveza ukuthi lento yethu isuka lapha yaphansi iyakhuphuka ke izala then bese siyanaba ka grade 10 already sesiyaba understand. Sesinento ethi sine show ukuthi umuntu ozophasa grade 10 umuntu ofanele angahlali lapha ka grade 11. Kuyenzeka ke ingane ezishithi behavior along the way bakhona labo nalabo uthola umuntu akaphasa ka grade 11. Kodwa mostly abantu abasuka grade 10 angithi yabona ukuthi suke sim understand lapha ezansi wasuka grade 10 waya ka 11 asikho stop lapha ka grade 11. We are trying nakuba singakayibambi kahle hle sonke into ya grade 11 because yonke lento edonsa amehlo ka grade 12 sifuna thina ukuyenza ibe la ka grade 11 sifisa ngisho ama motor kid lawenziwayo enzelwe u grade 11.